Ofundisayo uVabakshni Maharaj. Asibone lesi sibalo abasiphile sona la sizothatha impendulo yethu sifake laphaya sibone ukuthi sizophunyelwa impendulo ethina nokuthi iyona leyo mpendulo sobe siyithole iqiniso na. Siyabuzwa kuthiwa ivolume ingakanani kulo leli bhokisi abasidwebelelana la ngezansi. Sisetshelwa ukuthi qaphela. Ibhokisi noma singabiza sithi cube lilodwa lingakanani liyi-cubic lonyawo olulodwa kusho ukuthi indlela esokala ngayo lena ukuthi khumbula ukuthi kulamanye amavidiyo besikala ngama-inch okusho uzomela uzikhumbuze naleyo ndaba uma ususebenza ngokubala amabhokisi alana noma ivolume. Phela ukubala ivolume lona kufuna kusuke kuzama ukuthi kusivivinye ngokuthi siyakwazi na ukubala isisindo noma ubukhulu noma ubuncane bendawo phakathi noma okuthathwa yilelo bhokisi noma yilowo mdwebo noma ileyo nto nayo. Asibone laba ngithi 6 ukuthi sothola kuqiniso na. Yay! Kwamnandi sino 6. Nangala bathi thola futhi volume iyawo lo mdwebo abawunawo la ngezansi. Bakutshela ukuthi qaphela. Wonke amabhokisi lana aba nelokhuzana nobude be-cube elilodwa. Asibone bangithi 8 basibalile. Yeah, uyaphuma u8. Asibale nangala ukuthi sothola bani. Yabona le mdwebo yethu izolumela sibhekisa ngale nangale ukuze sibale 3. Yebo, ay. Uyabona ukuthi nje impendulo zala uzithola nje uzibuka nje asibale la yabona la kuzomela siphendula 1 ngapha 2 3 4 5 sizina ngapha 7 aze ngikhiphele kuqala kunami noma nawe ubale kunami sibale ukuthi mangaka amabhokisi ethu uthola mangaka wena thi ngibhale mina ngibhale 6 ngapha yay